siphuza sonke kodwa wedwa. Yini lento yenzayo? Siphuza sonke kodwa wedwa. Yini lento yenzayo? Siphuza sonke kodwa wedwa. Yini lento yenzayo? Yasinyakusolo ukuthi ufihle imithi. Yini lento yenzayo? Yasinyakusolo ukuthi ufihle imithi. Yini lento yenzayo? Siphuza sonke kodwa wedwa. Yini lento yenzayo? Lanto kwitsaha lendawo lalidume kakhulu. Kungekho isport lapha ngaziwa khona. Nakho-ke langalimba wathola imali. Kwathi kufanele ukuthi ayothengela labo bantu ezibemphuzisa. Wahamba waya ndawana thize wafika wathenga isimehlane wasiphukephuketheni. Wayeseyinikela khona esportini eyobheka abangani bakhe labahlale bephuza naye. Lapho bafica bayaphuza baphilele nabesifazane bonke baxubile bayaphuza kule ndawo. Afika ahlale phansi. Afika bamphuzisa waphuza ubhuye selokhu esukuma kancane ngathi endlini encane. Afika mmotoza isimehlane abuya azohlala phansi. Kuthi phatha kancane asukume ngathi uyahamba endlini encane. Aphinde athi imoto isitifa abuya ahlale phansi. Kwahamba kwaswela umkhize ejazini. Wabe sethi uyasukuma wayeshaka phansi ngesiphongo. Waphinde wathi uyathathelela ukuthi uyasukuma wayeshaka phansi ngencegela. Walala kanjalo ebheke phezulu. Wasukuma kucele wayehlala emphuzisa ezombheka. Yesithole wade wakangaka kwenze njani manje? Usunenhlese nombumenye. Washo ukuthi hayi sashaya isithongwana lento ishayeke kabi. Ambona usaphefumula. Hayi wabuye wahlala phansi. Yalala lento ibheke phezulu ikhamsileke. Baqhamuka kulondindwa wendawo bakithi olanda kakhulu. Nawe washo ukuthi useyijakelwe. Uqhamuka nesigqebhezana ugqebhezile. Kanti akayifakile nento yangaphansi. Waqhamuka kezolandisa amadoda. Naye ungelinye lamasaha edumile endaweni. Wawaya ngendaba ke lamadoda lawa. Wayesebheka indawo yokuhlala washo ukuthi wayesekhathele ukuma. Akabuki nalapha ahlala khona ubheka amadoda emehlweni utshele ngavuza indaba. Kanti uzohlala phezu kwayo le ndoda lena. Waqala ebusweni bayo. Hlala phezu komlomo. Ezwakala complain le ndoda ngaphansi. Hey man ubani omncane onqabulayo yona sithabana suka lapha. Bajomba ubheka phezulu. Aqhasha ibhodlela lesimino oflahla laphana. Wa complain ucela. Yeyithole. Kanti utawa kanjena nje nofihla iniphu. Ayisuka. Lamabhodlela belawo bengathathela umlozi inyanga enkulu yangale chatha abantu bezofaka imbiza khona. Siphuza sonke kodwa wedwa. Yini lento yenzayo? Siphuza sonke kodwa wedwa. Yini lento yenzayo? Siphuza sonke kodwa wedwa. Yini lento yenzayo? Yasinyakusolo ukuthi ufihle